Buka nje lapha ngifile kanje. Ya. Wawufike kanjani makunje? Mabekade lapho. Wawufike kanjani makunje? Hayi lisalele izinyo lapha. Nizama ukwenzani? Yini manje? Kubuhlungu isandla. Kubuhlungu isandla. Ishayile lenja le. Mapholoba. Uyazi ngathi le ndoda ingitube kakhulu la embambeni. Awubali ukuthi imbambo zami isaphelele. Awubalela kahle. What? Hey, Mapholoba ngithe bala man. Angisho ukuthi ngithunuke. Awukahle. Kamavovo wena wawusukhala kangaka kakhulu kangaka wena. Kube kuyimina oshayiwe kakhulu lami. Mapholoba mina uphuze la ukwehlisa izinhlungu. Hayi ke kwenzakale la ekhaya. Usabuza ukuthi kwenzakaleni awuboni silimele lana. Mama singenelwe egebengweni. Akuyena lo tompo wakho oshiye naye la endlini. Tompo wami. Usabuza ukuthi utompo wakho umseleki uyena lo sinqubuzile lana. Hayi ke futhi kwala ekhaya ngathi inkinga zami ziyanda. Awuthi ngibone baba. Ngifuna ukubonisa ulimele Hey, kakhulu. musu lokumthinta uMapholoba manje uyamthunuka. Awuthi baba ngibone nkosi yami. Awuhambe kuye kumseleki. Hamba, hamba ekamereni la uboshelwa khona ngozankosi. Awu. Mapholoba. Kuzomele sigoduke sibuyele ekhaya. Ngeke ngimele mina lento yokuphila ngenduku kanje. Hayi ngempela kumele siphindele emuva. Kuyasukumeka. Mseleku. Mseleku. Hey, ayulele. Mseleku, uzongivukela nje. Uzongivukela, uzongivukela, uzongivukela. Yini mama? Mseleku, kahle kahle ngempela ngempela ekhaya kwenzakalani? Ngani manje? Yindaba uNgcobe noMkhize benje? Ih, mama yazi ungazongivuse ngilele kodwa yazi ngiphupha into eyiserious kanjani la umbuza indaba yoMkhize noNgcobo. Uyaphupha wena. Abanye bami bamabokoboko bashayile. Mama bakutshelile kodwa ukuthi bekwenze njani? Bekwenzakaleni? Ibona abangisukelile bebezama ukungibulala la kwami kwasho ukuthi ke bangithola kabi vele ngicasukele. Uqambela nami ngaMseleku. Yabona uNgcobe noMkhize abasoze nje bayenza leyo nto. Uyabaphikela uzothini phela wena indoda yabo? Yabona ke into ezokwenzeka. Ngizovele ngithathele uNgcobo wami noMkhize sigoduke sibuyele ekhaya. Hayi mama musukuyenza lento awukwazi ukuyenza lonto. Akuhambe bona mama kusale wena. Kanjani? Angithi wena uyibhokolo ushaya kakhulu. Hawu kahle mama ibona abasiphazamisayo. Yabona into ozongenzela yona? Ekuseni makusa. Uyabona uyoxolisa. Ngifuna imeeting ekuseni. Hayi it's fine ngizoxolisa mama. Kodwa ke bengicela nje okugcina ukuthi sale sizama mama ngoba usuzwafika. Sizameni. Bera isenso. Ngimela kancane nje. Kufanele ngiyonakekela abantu babhohozile ngithi bashayile. Angimela kancane isicefe. Yo. Yabona ke madoda, ngithe before sinomsele kusemsebenzini, ake siqale silungise lolu daba olwenzekile la ekhaya. Phela silungise mama. Wenzani? Wenzani? Ngoba sila sikhona ngenxa yakho. Awu kodwa usungaze ungishaya kabuhlungu kanje. Yabona ke Msele into engizoyenza, ngizokunikeza i-chance yokuthi uxolise kuNgcobo noMkhize ngesenzo sakho senzile. Ngixolise kanjani ubabona bese ngibuka ngamehlo abhejile abo bawubona bafuna ungidle bangifele namanje. Wemsele, ngithe kuwena kambe uma ungayenzi le nto kuzokwenzakalani? Kulungile ehlisa umoya mama ungaze ngigcine ngincishekela. Madoda. Ngamavovo. Nayo Mapholoba ntshebe enhle ngathi izoshumayela mfowethu. Hayi ngixoleleni insizwa zakithi. Kodwa ke phela singakhohlwa ukuthi nini eningisukelile beningibhedela vele. Akuyona ke nje indlela yokuxolisa leyo, ngathi uzoqala phansi. Awu mama, kanti ufuna ngize ngikhulume isilungu. Kulungile ke insizwa, I'm sorry. Ngiyaxolisa. Seni happy ke? Mina ngikho happy mina. Kuyimanje mnumzane afanga ngabe ngisemsebenzini. Ngithi ngizama ukufaka umakalabha ayi. Ngithi ngizama ukufaka umakalabha wami la ikhanda lami ulishiyela isigqemeza manje. Yazi wena kahle udanka awunawo. Kumele ngabe uyangibonga njengamanje ukuthi ngi-enlarge umqondo wakho. Usuzokwazi ukucabanga in a bigger capacity. Mama, uyambona lo msele wakho ukuthi kahle kahle uyayisa lo msele. Wena kahle kahle msele awuxolisi kahle kahle uzosibhedela la. Le ndoda awuxolise kahle kahle asikuzi ukuthi uthini. Lungile bafowethu ngiyaxolisa. Yobe ayidlishiyele. Ngixoleleni insizwa zakithi ngiyaxolisa kube yiphutha kusheleleka isandla. Happy mama. Ngihappy ke. Yeah. Uhappy kumama madoda, ngixolisile. Ngiyathemba-ke madoda ukuthi usuku lothi liphela nje nomoya wenu uzobe usuwehlile. Hayi, umama uhappy madoda. Mama, ngizocela ukuthi sihambeni semsebenzini, soba late, singaphiki noma hlalele. Madoda, ngicela ukuthi ke namhlanje, ngoba nilimele, noma ngike ngasala nikline, kulungile, noma ningayilalela nje nidlale ne-PlayStation, akunankinga. Baba, yini ngoba nisale kahle niyeza? Bye, Macele. Kanti anilimele, nisakwazi ukuthi bye? Macele, uyambona? Hayi, kulungile, ngapha bye. Ngiyakutshela mina, ngineplani mina manje. Hey, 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 hey. Last time wena ngilayela iplani yakho, ngigcine nginjena mani. Mina nginjani? Ethi angibona ngilimele nami. Lalela, yabo, le plani le izosebenza, trust me, yezwa? Yabona amapholo, okokugcina mnumzane. Ngabuya futhi ngagqemeka, ngigqema lesi sigora lesi, uzongibona nami la ngihamba khona. Khululeka amavovo, trust me, yezwa? Uyabona kamavovo, le plani ihamba neplaki. Wangifundisa kahle nsizwenye namsile ngatheza. Usho ukuthini? Oh, ulozolo lo, uyabona, kuphela lezi inhlungu zonke esinazo. Kuphela ngisho esingaphakathi mfana kithi. Hawu, wena wazi kahle. Hawu, ngafika kahle madoda. Hawu, hey bhuti Mseleku. Awu, bhuti omdala. Hey, nidla ugologo la. Ya, sithi ukupholisa nje iy'nhlungu. Oh, nipholisa iy'nhlungu ngesimiramira. I know, plus ufike kahle, nawe singakufaka ube i-blood husband. Ngathi niyakhuluma-ke manje, awuthi ngishaye. No, Mseleku, siyakuhlonipha wena njengebuddha yethu, yezwa? Wena unogologo wakho nje ospecial for wena. Pholobas, give that man a bell. Ushintshweni? Hawu bhuti Mseleku. Ha! Hey madoda, yazi ukuthi nazi mina ngqo. Uyabona-ke manje sesoba yini? Ama-blood husbands. Hawu, uyabona-ke manje ashaya isitesi. Ya. Hey madoda, kanti namadoda aphilayo. Ayi, ayakuza abaphansi abamseleke. So happy marriage. So happy boys. Hawu, abafana bamacele, asangisophuza ngale madoda.